Sanibonani njani bafowethu nani bodadewethu enibingelelayo uNtu uphathwana ongoma. Namhlanje ke ohlelweni siveze lapho esinika khona amaciko ahlukahlukene ukuthi ayiveze futhi ayidayise kubantu emphakathini nje ohlukahlukene. Ngabe ushaya isiginci, ngabe uyapresenta, ngabe ushaya isoul music, ngabe ushaya basket, ngabe ushaya isiginci, ngabe upoem, uya-actor, uyapresenta, ucraft noma yini nje ubuciko ongayicabanga nawe. Uyasinika video yakho kwazi ukuthi sikudayise la ku YouTube abantu bekubuke. Bekwazi ukuqasha noma bexoxe nawe ukuze besebenze nawe. Kodwa ngaphandle kokumosha isikhathi namhlanje angihambi ngedwa, ngihambe noAnele uzoshayela uphathi A wayo iziveze. Anele asiza ukuthi usiphatheleni. Njengoba beseshilo kuNdungu ngithembe naphila lapha siniphathele oWandile ozosayela ikondlo. Asimnike ithuba. Kanjani ukuthi ngithande kube nona kukhona lona ongiqhathanisa naye? Kanjani ukuthi uthanda mina uphinde uthande naye? Masaqhubeka kanjalo sozwa bonke ngithanda kanjani. Mina sengangabazi ukuthi angithanda. Ngoba uyaye uthi asifela ngami kodwa kanjani ngoba nalomuntu uthi asifela ngaye. Namazwi ami wafela ngamathi. Mina ngayo ngangithi ngafa nokufa makufanele ukuthi ngifele ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa kanjani uthanda omunye? Awungitshele ngempela uzobona kanjani ukuthi ngiyakuthanda. Kanti wena unezinhliziyo ezingaki? Uma ukwazi ukuthanda abantu abaningi ngesikhathi esisodwa. Phendula ngiyakubuza kungani udlale ngemizwa yami. Nabangani bathi ngikuyeke. Kodwa kanjani ngoba ngiyakuthanda. By Wandile. Sibonge kwandile edlulele phambili naye umusa umlilizeli ozosishayela isiginci. Awumuze Sibonge kuWandile sodlulela phambili ukuthi iZuJubhero ozosihayela ikondlo awukumnika ithuba. Bheka uthando ngalufuna ngalufunisisa angizange ngiluthole. Bheka ngathi sengimtholile othandiwe wami, othandwa ingqondo yami, othandwa imizwa yami, othandwa inhliziyo yami, nonatshelwa umphefumulo wami. Bheka amehlo ami athokoza ngokubona ubuhle bakhe nesizotha sakhe. Bheka izindlebe zami zabusiswa ngokuzwa iphimbo lakhe, zathumela uthando emathunjini ami, ezibilini zami kwaze kwakheka uthando enhlizweni yami. Bheka ngabona ikusasa eliqhakazile ngaye. Bheka ngazendlala kuye, ngathulula inhliziyo yami, kodwa wavele wathula, akaze angiphendula kuze kube namhlanje. Bheka uthando ngalufuna ngalufunisisa angizange ngiluthole. Sibonge-ke kwiZuJubhero, ngibonga ithi ube ngilitholile. Asibonge nathi Anele, ngidele kakhulu ngegama ethi Jubhero insizwa leya, kodwa ngaphandle kokumosha isikhathi ke sihlabele phambili sizokusiboza siphathele uphathi B oziveze. Sibo kuthini lapho? Njengoba seshilo kuNdungu, igama lami uSibo. Lapha ngingiphathela uNjabulo Ndlovu ozosihayela naye inkondlo. Ake simuze ukuthi uyihaya kanjani yena. Khulumani wenzeni? Usinenhlanhla ngimbambe esikhunga ngentambo ngenhloso yokuphumuza lo mzimba usuphenduka isidila sotrans ku-21 days. Uthi uyisemele wabhorekela kuwona lo mzimba. Uthi kubukhulu kakhulu njengoba nalesi suku sezandisiwe. Khulumani enze njani avikele icorona noma avikele uwisi? Ngithi mina ngani ungabiki mawuhlukumezeka? Uthi umama ongizala uthi thula mntanami sobulawa indlala ingakasificina le corona. Khulumani wenzeni? Ngabhekisa kumfiqa ngathi ngani ubabulala kanjena ngokwakhe ngomfanekiso wakho. Uthi nami bengenhloso ngidana bengithi ngiyamkhumbuza noma uphethe umthwalo lapha enyangeni. Uthi ungcono kakhulu lo mthwalo. Sibonge kuNjabulo. Ngiphinde ngiphathele uPhumuza Dapho wethu naye osihayela ikondlo. Ake simuzwe naye ukuthi uyihaya kanjani. Kwalile ukuphila uzamile kumehlulile ukufa sekumthathile. Wamthatha umntanami washiya inhliziyo yami songene goqene. Kunzima ukwamukela ukholwa nanamanje angakakholwa.
Inhlungu azipholile emqondweni ngisajulile ngenhliziyo ngiyazama ukwamukela kodwa ilokhu ephikile. Umntanambe ngithi uzophila kanti ngishaya ngefa ephindiwe. Namhlanje inhliziyo yami inkubela ngilokho ngikhihle sikanandi. Uma ngona ngicela ungithathelele songishayile ngoswasi ekwanele. Inhliziyo yami uzungamdeli uJehova njengoJobo wahlupheka kade nako konke kodwa sekushabalele konke. Siphumza. Sibonge kuPhumza. Ngiphinde nginiphathele uSweet Dreamers nayo ozosiculela isoul music. Ake simuzwe ukuthi uyicula kanjani. Into yami ndayithanda nobisela utywala ndinqanywa iyo yandisebenzela. Into yami ndayithanda nobisela utywala ndinqanywa iyo yandisebenzela. Into yami ndayithanda nobisela utywala ndinqanywa iyo yandisebenzela. Elinxila nje Sibonge kuSweet Dreamers. Siyabonga. Sibonge kakhulu nathi besiphathele uhlelo kuAnele nawe sibonge kakhulu. Sesifikele emaphethelweni alo kuhlelo namhlanje iziveze. Sibonga kakhulu abantu abathumela ama video futhi siyanxusa ukuthi abantu beqhubeke besenda ama video njengoba ubona kule ma video angehle ukuthi ikhono liphezulu kanjani. Nawe ke send ikhono lakho ungasalele ngaphandle sikwazi ukuthi sikuveze kubantu laba mahala ukwazi ukubona abantu beqashe noma uthole ama manager izinto ekanjalo. Mawufuna ukusenda ama video akho ayibo 45 second uyisende kule number le ngezansi le uyisende ku WhatsApp. Siyabonga.